next to me I have my number 2, USolwazi Malunga, odabuka khona le emzimkhulu. Umkhaya mfowethu, waze wenza kahle, uyaphila kodwa? Ngiyaphila mkhaya, kunjani kuwena mkhaya? Ngiyaphila mfowethu, hawu sasajabula simzimkhulu. Waze wasithatha wasibeka phezulu. Mhlawumbe uziva kanjani and umbulelo wakho kanye umbongo wakho ungakanani kwi-mother of all? Ngijabule kakhulu bafowethu ukuthi ngigcine ngithola unumber 2 ngalendlela. Ungawulindele, yebo abantu benzile ngalendlela benze ngayo baze bafikelele ekutheni nguthola unumber 2. Kodwa kahle kahle bese ngibukela unumber 1. Kodwa yakwasho ukuthi unyaka vele mawumvumela umuntu angeke uzuphikisane kakhulu naye. Kuyikona nje ukuthi ke samukela unumber 2 lo emzimkhulu wonke iSouth Coast yonke ngizamile ngawo wonke ebengakwenza kuphelelela lapho ngivelele khona wo number 2 lesibuye nabo. Mfowethu sibukile ukuthi usuka kude nalento yomculo kaMaskandi. There was a time where nani khona ni ama NMZ. Mhlawumbe nje ngoba umuntu okade khona la, mhlawumbe lesi spotlight sikunikeze ithuba elingakanani lokuthi uveze umsebenzi wakho nokuthi uzikhangise ebantwini nokuthi futhi uthole support obungayicingi ukuthi ungazuyithola. Isikhathi eside kakhulu engisithathile ukuthi ngize ngibe ngifika la ngikhona njengamanje. From 2014 uqala kwami ukucula nje senginama album aya ku5. Isupport ikhona noma ingekho ngaleyo ndlela, especially esayidini la ngakithi. Kuyashoda kakhulu ekutheni isupport ibe yilento esiyidingayo. Engingacela nje ukuthi abantu bangakithi abake bakukhuthalele ukuthi makukhona umuntu owenza kahle endaweni bameseke nje bakhululeke futhi baziqinise inhliziyo ekutheni bameseke ukuze kwenzeke lento esiyifisayo nathi ngomzimkhulu wethu. Into siyami yongena emculweni mina ngangenela ukuphamisa umzimkhulu hayi uSolwazi. Ingakho ngathi mangifika emculweni ngathi ngama NMZ. All right, Solwazi siyabonga kakhulu. Sicela ukuthi usibongele kuwo wonke umuntu othatha ithuba wavota nokuthi uhalalisele uzakwenu ngokuthi ahambe nayo impahla enkulu namhlanje. Kakhulu ngifisa ukungizibongela kakhulu kubantu abathatha ithuba lokungivotela, badela zonke into abengazenza ngeimali zabo kodwa bavotele uSolwazi eze abe unumber 2. Akusiyona into yokudlala lamavoti engiwezwile lapha o200 angaze bani angibanga sayizwe inombolo sengidakwa ukuthi ngunumber 2 ngoba bengisitshelile ukuthi ngihamba nale khwandayo. Kodwa ngiyakubonga kakhulu enikwenzile bafowethu ukusukela ezantsi ukuyofika phezulu nomhlaba. Lokho nikwenzile kimi kukhulu kakhulu, ningagcini kumina nikwenze nakwabanye. Ugatsheni umfowethu qala nje ngoba mina ngugatsheni omunye futhi. Ukuyekeni ukuthi ubizwe ngogatsheni wakithi lo muntu. Iquantum malithatha uyena isafana nokuthi lithathwe yimina ngoba mangilifuna ngizomfonela ndoda awungiboneke le yampahla yethu sihambe siyala sikona ngamanye amazwi nje ngithi halala kumfowethu ugatsheni ngokuthi ke athi ungibeke uduma lokho kulungile ngelinye ilanga koba omunye. All right, siyabonga kakhulu Solwazi, sicela nje uhambe uyo-enjoy impahla yakho enkulu. uJehova akubusise andise nomsebenzi owenzayo, usebenze ngokuzikhandla kakhulu. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. Inkosi nibusise.